Oh, ihlukene kabili kunendawo esanda kwakhiwa kodwa sineminyaka kodwa thina sithi isendlini ezintsha. Eluve emasayithini. Mase kuba khona eluve esiqhingini eNgwali emakhaya ke ezabelweni lapho la ngisuka khona ke mina. La ngifunde khona ngenzela khona yonke into. Wagogoda. Futhi nje mangisuka khona ke ezabelweni eluve esiqhingini. No, siqalene emuva bafu. Bengifuna nje ungikhele phezulu khona lapho. Hayi ukuthi sekha phezulu asenguli. Uyakwazi ukwengula. Ukwenzani ukwengula? Ungula amasi. Cha, ukwengula ilapho khona udla isishebo kuphela ushiya irice noma ushiya uphuthu. Ukukha phezulu uyengula. Kodwa phela thinayo ukwengula into enolozo amasi kanje enomlaza. Ukukha phezulu. Yazi nathi siyasenza njani ke kwelakithi? Indaba kanjalo. Angithi nokudla futhi iqiniso uyakwengula mawuzothi ukhala. Yazi thina senza njani ke ngamasi ke? Kufike kube yigula bese libhotshozwe imbobo ngaphansi. Leyo mbobo ifakwe ihleza kuthiwa umbhotshozela. Angithi amasi ahlala phezulu umlaza uhlale ngaphansi. So uma uvula leli hleza leli ngaphansi ayaphuma malokho umlaza amasi asale phezulu. Futhi nina ke niyawengula amasi umlaza usale ngaphansi. Zumthithi kaphela. Sinkinga izulu. Sinkinga. Mina ngiyankhala ukuhlakanipha kwabantu basendulo babehlakaniphile kunathi. Thina sithi kodwa sihlakaniphile sifundile kodwa mawucalculate nesikhathi sabo izinto zazenziwa ngokuchule bangempela kunamanje. Manje sizamixwa nesilungu kakhulu manje. Kahle kahle ayinokuthi mix sesilandela isilungu akusekho kwethu. Straight manje. Sekuyisilungu straight esiphilwayo manje. So bafo bangabingelela ababukele ekhaya. Oh, by the way, this is Mp TV1 le ingosi how I ended up in drugs okuhlelo lapho khona silanda abafowethu nodadewethu abaseyidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Lokho suke sikwenza malungana ngqo nokuzama ukubhula umlilo lapho ungakafiki khona. Sizama ukuqwashisa abantu ngezidakamizwa. Masilethe umuntu la usuke ezosixoxela nje kabanzi ngokukhula kwakhe nezimo abhekane nazo nempilo yakhe sewuyena nempilo yakhe seseyidakamizweni. Sizama ukuvala imbobo ongena sivula imbobo yokuphuma sifuna beqaphela basemakhaya. Ngakho masilethe umuntu la siwe singa expectile ukuthi kuthiwe bazomjaja noma uzogxekwa ngento asuka azoyixoxa. Kepha sisuke silindele isifundo empilweni yakhe ukuze kuzokwazi ukuthi omunye umuntu angeke sakwazi ukuwela ezidakamizweni naye. Ngakho ke bafo socela ubingelele uzazi ukuthi umfowabo abani lo uvelaphi ufunde pha amabanga phansi ubuhlala kumuphi umphakathi inhlalo umphakathi binjani ekhaya benibanga ukukhuliswa ubani ukhula kanjani kuhamba kanjani kuze kufike esimene sesibona kuyisona kanje namhlanje. Ake ngibabingelele ababukele ekhaya. Igama nguDavid ngowakahlongwa isibongo. David ungabuki ikamera uzohluleka ukuxoxa. Connecta kubina khuluma ubuke ngixoxela mina lento oyixoxayo. Igama nguDavid ngowakahlongwa isibongo endaweni yaseLuvu esiqhingini. Kabhesi. Futhi ngize ngibe la akuqali lapho phela akekho umuntu wavele engafundi agxume ukuthi usehlala emgaqweni. Hayi sengisho ukuthi ngize ngibe lana njena izimo zempilo nginganje mina kusukela nje ekukhuleni kwami bengumfana obethandela isikole ngidlalela ibhola ngiculela ngidansela bayangazi abaningi esikoleni ngomdanso until ngize ngibe nabangani abaronke bengismart esikoleni othisha bengithanda ukuhamba kweminyaka esikoleni eprimary bekumnandi kwabe ngiseyingane esikole until ngize ngifunde ukubhema ugwayi iluze esikoleni ngisase primary ngokubona umalume wamakhelwane njalo bema ugwayi intambama ibuye emsebenzini futhi mayiqeda kugeza bema ugwayi alahle lapha isitombi nami mhlawumbe ngihlalele eminyango ade ngenza ama-chores ami mhlawumbe ngiwasha i-shirt
bejwayele uqonda leso sikhathi abadinga washishezi ngizibeka lathi isinqamu until ngize ngiyosixosha isinqamu sisavutha nami ngizifamfathe mangivela esikoleni ngiyixoxe le ndaba kwabanye nje kade ngibhema ugwayi izolo kukhona umfethu wayesekhulile kunathi ehlala endaweni ekushisa emgababa ekuduma ukuthi kudlala otsotsi-ke too much athi hayi wena ayikho into oyibhema ugwayi wena wawuphafuza ugwayi wena yabo nawo ugwayi afuna akhiphele ndiluze ephelele ngempela futhi esikoleni eprimary hayi ngempela etoilet sibhemeke leluzi lena athi ugwayi sithi basubhema su-inhale uzula ikhanda kube mnandi ngaleyo ndlela yabo awukwaqala kwami ukufunda ugwayi ukuthi kanti ugwayi umnandi ngale nto ebengihlezi ngiyiphafuza lapha yenqama ayikho awujwayeleke ugwayi ukufika kagwayi sengikwazi thoma okade ugcinile ukubhema masubhema ugwayi hayi uzizwa mpela nje ukuthi intikitiki egazini kuhambeka isikhathi-ke ngubhema logwayi lo esikoleni nakhona esikoleni sekukhona nokuhici nje impela sekukhona nokugologoloza sebeyangitshela futhi nothisha ukuthi hayi David kade ungenje wena usunenkinga mase uyagoloza manje usuvisa nohline nje futhi yabo kanti yilo gwayi sengubhema kusho ukuthi nami anginakile-ke sengibona phela sengubhuti uyazi ukuthi esikoleni mangobhema ugwayi ungazenzi izinto ey'bhedayo ufane nempatha nje esikoleni yabo ukuhamba kwesikhathi lo mfethu lo kusho ukuthi abone naye ukuthi ugwayi susujwayele makhona ama-trip esikoleni kuhanjwa nesikole ngekuthenga omaniphu ogologo kuphuzo senzele ukuyijabulisa nathi yabo akhiphe insango athi nayi into right sike sibabone vele abantu abadala beshuka bebhema insango khipha umfethu insango lena shuke kubhenywe insango lena hayi insango bemnandi kakhulu-ke kunogwayi manje nawe ayicaca ukuthi hayi insango le engathi yona esidla umunyu manje hayi ngingenele ensangweni kanjalo-ke vele bhema insango lena esikoleni la ngisaphefoma ngifeyili futhi ngaphasa kamnandi until ngize ngephi e-high school fika high school eRobert Hlongwa fika khona futhi kamnandi standard 6 ngibhemele insango yami kube mnandi futhi ngakhona nkinga nje nake qhubeka ngiyifundele thole nabanye abangani naye lo mfethu ukhona la usefunda ustandard ustandard 7 na mina ngifunda ustandard 6 kuyikona ukuthi asisacommunicate ngoba khona abantu abadala abangakubo la azwana nabo kakhulu-ke manje naye sekuyimina-ke ofaka umqondo kwabalandela mina manje nala ukuthi na ugwayi na insango yena useyadayisa qhubekeke nemfundo yethu la sifunde until kuze kufika isikhathi sokuthi ayi khathele mayemile nsango nalogwayi lona ngisazizwa nami lezi zinto manje khona izinto ey'bhenywayo ezinye ey-right ngaphandle kwalezi zinto lezi ngale kwaloko angithole yena lo mfethu lona ngimbuze ukuthi yini angangibhemisa yona enye engcono kunalokhu yabo hhayi lo mfethu lona athi kumina-ke lilanga khona into azongizwisa yona kodwa uma efake ngimnikeze imali engango-20 rand ayikuhambe-ke ngiwuthole 20 rand ngoba mina ekhaya sibabili mina nodadewethu sasiba u-4 babe amantombazana awu-3 nami umfana wokugcina ngumagcino mina so bashona laba baphana indawo kwasala intombazane endala kwase kusala nami la futhi ngama-weekend ngangijwayele ukuyosebenza ejardini yoklina ingadi umgqibelo nesonto ngiyitholeke imali kanjalo ngimnikeze lo mfethu imali futhi lo mfethu abone ukuthi lo mfethu lo uyaba nemali futhi ngingazi wayezongifaka kuliphi isidakamizwa wayezongifaka kusona futhi ngokubona ukuthi ngemsombuluko ngifike ngiphethe imali mina esikoleni futhi athini kunele unye uhlobo lensango hhayi le wakwangibhemisa yona lesengiyijwayele azoziphatha ngakube emgababa kanti futhi la useyavuvuzela iwunga la ekulensango lesibhemayo
izimnandi ngempela lensangu leni futhi esikoleni senginokuntshontsha la iy'ngane amafoni esikoleni senginokuntshontsha ama-calculator ey'ngane esikoleni umuntu usenza amacala nje esikoleni sehlezi nje unomacala noma-ke engabanjwa kodwa-ke sehlezi nje enento ebhedayo kufanele ayenze la esikoleni umuntu anqena ukuhlutha ingane nje imali phethe imali ingane lezi ngane ey'phila kangcono ukuthi mhlawumpe uyothenga iphethe 50 rand ngesandla phuce wona lo 50 rand loyo yabo khona esikoleni la uthethe hambe ubatshele uthisha bayazi ngami yabo ngeke izingane uma uzotshela kanjalo ukuthi bayazi ngami ungazi bazini ngawo kanti uyayisabsela nawe anti lento-ke izihamba iziphumele ngisho emphakathini futhi after school emphakathini la usuzwa ukuthi khona inkinga onayo ngazi ukuthi ungathola leya nsango manje mfethu uhlala from a distance kunami ukuthi ngingasheshe ngimthole uma ngimdinga kodwa ngokuthi lento ngiyayidinga ngeze ngiyayidinga lento fanele ngitravel from esiqingini ngemgababo ngekuyena ngiyomfuna laphayana bo futhi kuhambe isikhathi ngeminyaka agcine ngitshele mfana ukuthi hayi mfethu yiwunga lena yabo isingisebenza nami sengizwa ngilunywa nayisisu nginenkinga nje ngempela uma ngayitholanga lento le engitshelele mfethu hayi yiwunga le wena engakubhemisa yona yabo isingenile wayengazange ngitshele ekuqaleni ukuthi lento le inenkinga engaka kanti hayi kulungile sengitholile ukuthi yona ngoba manje ngeze lento lena makwaphela usuku ngayibhemile kube inkinga ngathi singagcina ngiyitholile osukwini nami ngenze by all means ukuthi kumele ngiyithole ngiyafunda ngala iyona ngala ngibangela inkinga ngala ngabona ukuthi ngeke kuze kubhalansiseke kahle kuzomele kube khona okuyekwayo la ngithi ngiyazama ukuyiyeka yona ayi ngibona ukuthi ngizoshona la lento le inkinga iyagulisa lento mangidrop out esikoleni ngizoba nenkinga futhi uzomele ngichaze angibekezele standard 8 qhubeke ngibekezele until ngigulelwe uma ukugula kwama kwangike inkinga ngoba manje kunosuku la ashayeka khona phansi ekhaya ngisesikoleni mina usisi wami usebenza eNewcastle abashana bami basebancane mase kuba khona ke indodakazi ezalwa udadewabo kaMala ekhaya nayo nezingane zayo ezu2 ezifundayo nobhuti ke onendlu yakhe ngaphandle la ekhaya shoot la umama ayishayeka phansi uthunyelwe umfana ekade eyothenga isinko yothengela uthisha isinko esitolo ngoba ekhaya sethu nasesitolo ukuthi akafika ethisha esikoleni ukuthi hayi bo tshela uDavid aphuthuma ekhaya uma wakhe uyagula bakhona kodwa njalo bona egcekeni uthi othisha bangidedela ke ngagoduka ngaye ekhaya angifika ekhaya uma ulele passage mhlambe sekuphela i-hour lo muntu ewile passage kanjalo belinde mina abantu bebadala bekhona egcekeni fanele ngisuke esikoleni ngekhaya mina mangimfika ulele passage okhomba ukuthi kade uwile la kwamele ngimqukule mina ngimzama ukumfaka embhedeni kwacaca ukuthi ngeke umbhede uzusize kunomunye ubaba oyinyanga ngasekhaya ekuthiwa ubambambo engazama ukuthi ngiye kuyena ngafe ngamchazela ngokuthi ngifika uma ewile ngibuye esikoleni angazi nami ukuthi yini inkinga wathi ubaba angihambe ngomlanda ngibuye ngekhaya mawusuka ekhaya uyehla indawo yentaba ufike ezantsi esitolo mase uphinde uyanyuka futhi mawusuya kulobaba kwacaca ukuthi ngeke ngize ngikwazi ukuhamba naye kanje kwamele ngithole ibhala ngimfake ebhaleni ngithi ngiyazama ukuintaba ngiyahluleka kwaze kwaqhamuka omunye ubhuti oyihlobo sami onguyena owangibambisa ibhala wangidonsisa ibhala sasanyuka sasawufika kuwakhe nobaba lo hayi lo baba wafike wamzama wamnika kona yeke hayi sabuyele emuva masibuyele emuva ngabona ukuthi engathi abukho okungcono kuba khona kwafonela i-ambulance
kwakumele uhambe futhi uye komunye umuzi kuthiwa kaMzobe la sasijwayele ukuthi makuxhunyana ngey'ngcingo ngoba nosisi wami wayejwayele ukufonela khona kaMzobe mayifona. Yeah. Kwathi kathi kufanele ngiyocela khona bangifonele i-ambulance. Bayifonela i-ambulance mayifika kwathi ukuthi akekho umuntu ozohamba nomala faka kube yimina futhi engihamba naye. Yeah. Ngisagqoka i-uniform njalo. Ngihamba-ke naye-ke siyapha emshiyeni. Masifika emshiyeni kwathiwa hayi abayiboni inkinga ngiphinde naye emuva. Yeah. 1 ngifike nge-ambulance la. 2 anginamali. 3 bangiphindisa nomuntu ogula emuva. Umdakanyakazi akenzi lutho nje uyacwayiza kuphela. Ngenhlanhla sithe masiphume esibhedlela masifika ngaphandle nangu umetron esibhedlela naye ehla emotweni. Yeah. Ngiza ne-wheelchair mina ngakwazi ngimfaka i-wheelchair ngizozama ukungena etekisini ngizocela nasetekisini ukuthi mabeshiye noMrs Siphingo ngizobathola abantu engibaziyo ngasekhaya eSiphingo. Yeah. Banginike imali yokugibela ngoba manje anginalutho. Umetron abuza ukuthi ayona mfana uyaphi nomuntu ogula kanje. Hey. Ngimtshela ukuthi hayi lapha ku-reception bathe asambe ayikho inkinga ngalo mama. Athi lo mama bayaganga siphinde emuva naye. Masifika ngaphakathi afika bathethiseke lo mama ukuthi nimdedela kanjani umntwana agoduwe nomuntu ogula kangaka nibe nibona. Kwathiwa hayi omunye wathi hayi mina bengakangeni nomunye wathi hayi angazi beki wodi bani. Akwagcina ecaca ukuthi uyalaliswa-ke mina fanele ngigoduka. Mangifane ngigoduke sebusuku vele manje. Ngilogoduka ngani kwacaca kufanele ngilale la emabhentshini. Ngakusasa ekuseni-ke ngacela imali khona la kubona-ke onesi lana bangipha lawo masentshana kwaze wahlangana 20 rand ngagoduka. Mangifika ekhaya ngakusasa fane ngesikoleni kodwa ngiyanga ngoba ngafika late ngisuka emshiyeni. Yeah. Ngaze ngala ngakusasa esikoleni. Bafike bangibuza othisha ukuthi ngihamba kanjani ngabachazela yena. 3 days kwangena ucingo ukuthi uma ushonile esibhedlela. Cabanga lo 3 days lo 2 days lo uhleli lapha emshiyeni angizange ngiyibheme leyo ngangithi. Yeah. Ngiyafa kulowo mzuzu. That day kungena ucingo ukuthi ushonile uma esibhedlela. Ilanga bengayifuna khona kakhulu. Ngewunga le. Angibange ngisafuna lo mfana lo wasemgababa. Ngave sane ngasuka ngashona phi eFakazi ndathi seFakazi. La ngazi kwahle bona ukuthi kuthi uyatholakala nakhona. Yeah. Ngayefuna khona. Ngifuna ngani la ngintshontsha ifoni kaMem la. Nje ifoni kaMem. That was my last day at school. Nje ifoni kaMem ngihamba. Kodayisa le phone le ngiyabhema. Kwathiwa ntambama abafana bangasekhaya kwathiwa ngiyafuneka ngasekhaya kuthiwa ngintshontshe ifoni esikoleni. Yeah. Caca ukuthi angizophindela ngasekhaya namhlanje futhi fanele ngithi ukupholisa kancane inkinga kushona uma. Yeah. Ngeke ngaye ekhaya ntambama late ngabo 9 ngagoduka. Mangifika ekhaya ngiyatshela kuthiwa khona abawubaba bangasekhaya belana bezongifuna. Bafike batshela ukuthi angakabuyi ngenze ukuthi ngidinwe lento ukuthi ngishonelwe base beyahamba kwathi hayi sokubuye simbone. Ekuseni ngakusasa futhi imilo yafanele ngiduke. Ngishonelwe njalo fanele ngiduke. Ngibuye late. Until uze kusisi wami eNewcastle naye wafika wasolva leyo nkinga ke. Ngakwazi ukubuya permanent sekuzongcwatshwa sihlale insuku kusukela ekuseni kuze kushaya intambama. Kodwa lento yokubhema kumele ngiyitholile. Ubuya kwakhe sengiqola yena manje. Mayilahla fanele ngesikhwameni ngiyontshontsha imali esikhwameni. Hambe ngiyofuna lento. Until kuze ngcwatshwa kuphele udlule ungcwatshwa
aphinde ke Newcastle usisi kuphele yonke into ngiphinde ngisale mina la ngibona ukuthi vele esikoleni angisemkamkam nakhona angivesane ngeke nje khona la ka standard 8 ngiyiphantele ngenye indlela ngoba ngiyabona ukuthi ngeke ngisalunga esikoleni ngizongena ezinkingeni futhi la nje base ngiphila njena ngaphandle kwesikole kunabafowethu esengiphila nabo la endaweni engazi kahle ukuthi ngise ngaphansi kwesikole bebabantu abaronga sekhaya bengabantu ababi bangana ababi ya kodwa manje mina ngibona sekungcono ukuthi ngiphile nabo ngoba manje ngiyabona ukuthi isikhathi esiningi abasweli ya ogwaye baba nabo ngamabhokisi izinto ezinhle bayaba nazo bagqoka kahle futhi ayikho inkinga ngizwanele nabo ngoba nabo bangikhonzile futhi ya futhi ngizwanele nabo ngumuntu ongasafundi kanti obhuti laba basebenza ngomtshotshwa emajaldini ya bangithathe nami sahambeke semajaldini siyontshontsha kube mnandi sibe nezinto nami ngibe nezinto namantombazana angithande ngigqoka kahle ngiphatha ngisho ifoni nami sekuyami manje hayi la ngwantshontshana sekuyami endlini nami nginezinto eziright zasesilungwini I remember that day ukuthi khona umunye umalume wayesebenza ka Toyota owayethi mayiphuma kwakhe ngisekhaya ngikwazi ukumbona futhi ngimbone ephuma ntambama engena nkosikazi wayinentombi ya futhi ngimbone ephuma emsebenzini egqoke uniform ntambama ephethe isikhwama ehamba nosisi naye uphethe ibag ngithi na showcase lo yamuntu njengoba ephuma lesikhathi uyongena ntambama ya njengoba ephuma nalo asisi lo futhi intombi yakhe futhi akukho umuntu lapha ya ake ngiyongena lapha nangempela uthe mangene etaxini ehamba ngadrayisa lo 10 minutes 15 minutes ngashona khona ngafika ngangena ngaphakathi mangifika ngaphakathi nazi izinto zinhle zinje ayi ngithathe i-TV khiphele ngaphandle ngithathe i-radio lama-radio amancane angakafaka i-CD la phezulu eney'pikhi ey'ncane nje thathe ngikhiphele ngaphandle ngiphume ngenza le nto mina ngazi ukuthi mina nje akekho ngibonayo kayi khona umama nje ongaphandle ofake othula iwashing ongibukayo from a distance eyihlezi kumama obamba usinawani bayangibuka nje ukusuka nokuhlala nje kwaleya nto ukuthi hayi lo yamfana walapha kahlongwe nje lo umdavu nje luyana angamemezi angenzi lutho angeke nje ngenze ngize ngiqede ngihambe first thing ngifuna ukuya kulabafethu engiphila nabo nginezinto zami engiyinjonje mina ngokwami bengekho ya ukuze babone ukuthi hayi ba-recruit isosha ngempela la akudlala nangempela ngathi uma ngifika nalezi zinto hawu bajabula abafu wathi hhayi yabo wena iskimu esiphelele wena kwadayiswa-ke i-TV kwadayiswa i-radio-ke le kwamnandi-ke kwahlalwa-ke namantombazane kwaphuzwa kwabhenywa ama-drugs kwamnandi khona ababhema ingidi engicinga ngokuthi ifelisana amathi iwisana phansi ya yabo hhayi mina ngibhemela iwunga lena-ke nami engayizwi mnandi ukuhlukana kwethu nalabafethu laba uma ngifika nje ekhaya ngifika benginayo-ke inhlanhla yokufika isitori ngisifike sesidlulile uma ngifika kuthiwa obabala endaweni kade bela bengifuna kuthiwa mina ngiqhekeze lapha kaShabani awu athi lo anto la ekhaya Mtavu uqhekeze kaShabani wena ade kufike lana obabala endaweni nekhansela la induna ngithi mina hayi mhlambe bebona umuntu wrong kuthiwa ubonile umama wasangweni ethula iwashing laphayana uthi wena nje ubonile akangabazi ayi ngiphika into engazi kahle ukuthi mina kodwa manje ngokuthi ngiphambi kwabantu basekhaya kuthiwa ke ungazuli-ke bathe bazobuya bazokubheka ngibona ukuthi inkinga le okuzosuka la
kuzoba kukhulu kodwa-ke ngoba nginaso isibindi sokuthi ngizoma naphambi kwawo ngibatshela ukuthi akumina hhayi angiyindawo hey kungafiki-ke bona kufika umfana okhulile nje wakhona enduneni wazongicela ukuthi kuthiwa ngiyabizwa ekhaya sambe naye sobabili siye kubo mangingena nje karawundi la ekhaya iy'nsizwa zigcwele urawundi nazi iy'nduku la emsamo unedlozi lengane nasi isihlalo sami la eceleni engathi mangingena ngifuna ukuyojoyina ulayini nami la ngibona kuhleli kanje kwathiwa hayi lapho la ngabuya ngazohlala lana ngempela kwathiwa kumina asifuni nje ukulibele sikhuluma into eziningi nawe ndoda ngoba manje siyakwazi sazi uma wakho ukhulise kanzima uma wakho futhi wena umfana obeyiphethe kahle kabi asazi usungenelwe yini sicela ubuyise izinto zakashabani uyibuyisele la ukuze kungaze kube khona oba senkingeni sengiqala la ngivula khona umlomo ukuthi mina angizazi into zakashabani eyashinduka umuntu ongishaya ukamangala eceleni nje angimane ukuthi uyenini kothatha induku laphaya uyasho ukuthi kade ngishilo ngathi usesikhotheni lo uzophika vele kwathiwa hhayi akangiyeke wangiyeka lo baba lo ngaphinde ngabuza kwathiwa ziphi izinto iphi i-TV ne-radio ngathi angizazi lezo zinto kwathiwa hhayi kusho ukuthi angilale la ebhentshini ngesisu wonke lo muntu la endlini uzoshaya 5 ey'nqeni kumina ngoze ngikhulume kwashaya ababili kwashaya ababili ngathi ngidayisile izinto u10 usuthathile u10 senguthathile u10 ngibona ukuthi hayi bophela yini labantu usashisa u10 kanje mina ngidayisile izinto kwathiwa sukuma kuyokhomba sekuyinkinga ama ufake ngiyokhomba-ke kulo bhuti engiyidayisekene uyithathe zombili i-TV ne-radio lo muntu kwanzima ufake ngiyokhomba kuye naye ngiyamsaba ngabantantisangi bakhombisa komunye umuzi engazi kahle ukuthi umfana wakhona akekho ubuya ngama-weekend hayi mina ngiyidayisele lo bhuti wala njobade khona yena masuya khona kwafonelwa wathi akho izinto engiyidayisele umdavu lana mina umdavu angazi ngimbone lo angisamazi ngilapho yabo angazodlala nje loyo akakhipha izinto loyo kwacaca ukuthi fa ngicine ngikhombile la ngiyidayise khona izinto kodwa ngabatshela ukuthi ngiyasaba mina ukuya laphana kodwa ngiyidayiselwe amalume walapho kwayiwa khona-ke hhayi kwabuywa nazo ngempela manje na-ke uyena ufuna imali yakhe yilo muntu engimtshontshele uyangifuna naye yize noma into zakhe seyibuyile kwacaca ukuthi ake ngithi ukubhunguka-ke la ngasekhaya ngoba manje sengimumbi impela nje awuthi ukuqhela asikuhloniphisi awuthi ukuqhela nokunye sekulahlekile la ngasekhaya sekukhonjwa kumina sekuningi la ngizohamba khona ila khona ngizovuka ngakusasa siyofuna amatoho indawo ekuthiwa amagabakajubane onabhishi la besijwayele khona ukufuna amatoho ngithi naye ake ngihambe ngiqale ngiye amagabakajubane mhlawumbe ngenzeka ngiyitholele itoho nje hayi ngihambe nangempela ekuseni seke unabhishi masifika unabhishi ayihlaleke laphayana-ko imoto mayifika kusuke kugcwele fika umlungu nje yapaka imoto lapha amisa umuntu athi thuma efuna thuma kusuke sekuvele sekugcwele emuva evenini lakhe yabo uthi ethi ufuna thume nje kusuke sekugcwele enqwaba abantu ithi ipaka nje imoto ogulukudu noma athi umlungu uyibhakele uyakasipaka kusuke sekugcwele emotweni ngemuva abehlise nangenduku umlungu athi ngifuna abawu-2 akwagcina kucaca ukuthi hhayi sekuze kushaya o-11 12 akusafiki imoto ezoqasha manje hhayi angigoduke kunomfethu wangasekhaya-ke la esesinaye la sithi hhayi asiyigodukeleni futhi ngcono sobona kusasa siyabuya la naye ngimthethe azi kunendawo engengithole kuyona ukubhanana nawe uyayazi athi yazi nami ngiyayazi leyo ndawo mfethu mase usuyitholele nje uthwala iphonti ngithwala iphonti khona omama abadayisa ubhanana laphana bangathatha 30 rand nje futhi ngawuthola yabo siyibhemele hhayi ayikho inkinga hhayi sishone khona
ngiphethe umtafula la vele ngihambe nawo ukuthi mangishobile lapha ngidlule ngiyobheka amaphantsi abhanana bathatha ngisho lihlaza ngoba umkhulu ubhanana womlungu uqelile nje uthangweni singakafiki ngakulo bhanana lona kule ndawo nje 10 off nje kunomlungu umile la ufaka ama-earphone ubhizi ucofa ifoni angikhwebe lo mfethu athi kuseni asithathe le foni nje mangiphakamisa amehlo ifoni engaka ngithi mina siyithathe manje sowenze njani athi uphi amehlo wakhe mina nawo athi wena uzomjamisela ngombese mina ngiyathatha ngithi nayo inkinga ayinangempela masiwe kulo mlungu lo ngibingelela how you say athi I'm fine ngithi nah do you have a lighter I don't smoke. Nah, you always white guys say you don't smoke. You don't want to lay as a lighter. Just a lighter or a slightly stumpy and the thing is right. I told you I don't smoke. What kind of English do I have to talk? If now I tell you I'm full of good tones, I don't be the phone. Don't do anything, don't do anything, don't hit me. I bet I don't face slow into this. My headphones, that one, I like to wallet. Awunayo wawungena mali iringi ile bracelet ayithathe lo mfethu lezinto lezi sibe siwela umgaqo omkhulu la siwelela ngale mobeni singene edablini lomoba sibheka ngasekhaya shoot the moment sina sigijima shona le ngasekhaya lo mlungu asale emgaqweni emisa imoto kwathi kuzoqhamuka nemoto yama security ayimise futhi ayitshele futhi ngiyabona ukuthi ifoni le yayitracker ngoba la moment sina sigudla la bona futhi baphuma ngemuva abanye baphuma ngaphambili ngoba sathi masifike ebridge la ngasekhaya lelamba imoto eyodwa la selufu Mandiyeni umfethu lo wangena emobeni mina ngasala ngaphandle kwebridge nje egcineni kwalo la ngahlala phansi la ungena nje nawe uyoyikhulula iringi ne-bracelet la kumina ifoni bisakuyena ihambe zama ukulokhu nje iphethini wagcina engene naye emobeni akuphelanga 5 minutes nje futhi engenile emobeni nazi le moto zaqhamuka ngaphambili nangemuva la kunaboma noma bawu2 abala bangasekhaya wayezogibela emsebenzini wayengena no12 omunye garage esimnabo la wafika futhi wasilale phansi walumalume ngemsebenzini mina yabo ngalala ke mina phansi nalo omunye umlungu waqhamuka umlungu wathi hayi nangi ilungu wathi hayi lo akuyena lo khona athi hamba naye wathi uphi umngane wakho athi nomngane wami wakuphi ngangishawa njalo kuthiwa uphi umngane wakho athi mina angimazi uhambile uhlala ngala ngasemgababa ngikhopha umgaqo main road ukuthi ushonile le wathi unamanga wena uzokhuluma angishawanga kanjalo la isekuseni njalo umuntu uqalekile abhemile umuntu bese etshela ukuthi le phone nje le uyobhema ngale phone plus kunomalume wayekade ekhulumile ngayizona ukuthi bafana ufuna ningizameleni phela ifoni le enkulu amafoni amakhulu asulwayo ngathi lapha ekhaya zonke ingane ziyasula nami ngifuna ningizameleni phela le phone esula manje ayabiza ngiyazi nina right nina abiza kangcono ayicaca ukuthi hayi ke manje sesitholile sambe sikhuluma ngayo endleleni uthi hawu lo uzothuka isimanga ukuthi ukhulume ngento izolo namhlanje nansi sikhona nampela futhi hawu sekusele nje kwasekusele distance encane siyofika kubo lo malume sesisebridgeini sithola imali yethu hawu lo mfethu lo ngamphike phakathi emobeni la bangithatha ke mina bangifaka ngemuva la emotweni la bangishaya bengibophele la kulensimbi lebopha i-tailgate yemoto la ngemuva iketangi leli bengibofase khona ozankosi bengishaya-ke kwazi kwafika amaphoyisa angifake evenini-ke amaphoyisa angihamba ngayoboshwa ngafela lapha ngagwetha u-10 years 5 years ngaphandle 5 years ngaphakathi eWestville ngawuhlala-ke lo 5 years eWestville la the first 6 months ngisaba ukufonela usisi wami ngimtshela ukuthi ngiboshiwe ngoba manje maningi namacala asetshelwa ngawo ngami manje nami sengiyasaba umhlukumeza lo muntu lo unengane ezimbili ebeyihlala nami ekhaya
yena useNewcastle njalo ekupheleni kwenyanga usenda imali yokudla yimi lo futhi ngenza amacala ngalana uyangibackup kwakukhona ukuthi ngibekezele ukuphelele 6 months ukuthi ngingamfoneli ngagcina ngimfonela ngisejele ngamtshela kwacaca ukuthi ufuna ukucela kubelungu ukuthi ehle zengala kuze azongibheka ngathi naye akangehli manje akehle ngesikhathi sakhe ngoba ujwayele ukwehla ngokuvala kwezikole ujwayele ukuthi ehle ngokuvala kwezikole ngathi naye kulungile njengoba kule nyanga ye6 uzokwehla vele uzozafike ngayo wathi okay ngahlala kubuhlungu ukuhlala ejele ungena visit kubuhlungu ukuhlala ejele ungena visit kunjani kwakunjani nje ungena wakho uqala ukuboshwa yabo le ndawo ngifisela umuntu ayohlala lapha yabo lapha mawufika lapha ungazi lutho usuke uzobe isigqila sabantu awuna visitor one awufikanga nalutho ejele ufika ungaphethe kwayi ufika ungaphethe mali ufika ungenalutho uyafika nje ejele wena awushaya umthetho nje awushaya umthetho uzovuka ekuseni ngo3 bayageza abantu makuqeda le group ugeza uyosula wena uphinde ngene enye igroup ngokushiyana kwabo mayiphuma uyosula wena koze kukhanye kanje ekuseni ngo6 wena ulibele uyosula nje makushaya lo malume makushaya ikhathi ukuthi sekuzobalwa fanele uyosula okugcina ke kube clean kuzoba mabengena bebala uclean ubhema ugwayo wena ngithi awunalutho uthejela uzowashela abantu ke la umuntu othi unewashing une10 yemboza tengaka uzohamba uwasha le washing uthole lo gwayo otiki la bakhishwe embozeni balahlwe bayabekwa uzothola bona ke wena ke wena uma kudliwa ngesikhathi sophakathi ongena ugwayi uzokushiyela lokho kudla mayesesuthi akushiyele aqedela la awambe washa leso sitsha leso uyamwashela lo muntu loyo uthi uyamwashela mhlambe umwashela kabili kathathu ngesonto mhlambe angabi nogwayi akushiyele lo kudla lo ungaphaphi futhi uthatha ukudla okugcwele iplate kuthiwa wena ukudla ngoba uzongena enkingeni mase kuthiwa into yesiboshwe uyakhuluma ikhuluma kanjani uyakhuluma lana futhi sekuzomela manje lo muntu lo ayokulala lapha emashidini yabo mthetho hayi ngisuthi into yakho njena izobe inkinga njena the first 2 months 3 months mawukuthi wile umuntu othanda izinto iwunga le ngayiqalekela ngaze ngayeka kwaze kwacaca ukuthi iyaphuma egazini ngihlezi ngithethiswa ngoba phela balele ebusuku kumina kulaleka ngithi ngiyaguquguquka ngiyasukuma nge-toilet ngiyolala phansi kuma-tiles ase-toilet ngifuna ukubanda ngilale phansi laphayana uthi uzovuka umya yocama ngifica ngilele lapha ngikhahlela athi wena ufuna ukuqhatha nobaba uba uthelala la wena ubaba mayivela la eposini ekuqalaza kufuculele la uzothi ukoshwe thina lapha aphindela ngaphakathi ngivuke ngiphinde ngaphakathi ngithi ngiyalala laphaya ontanga bami laba singayishaya nayo inombolo engilele nabo la balaliseka kabuhlungu uba ngiguquka njalo ngebinya yonke le nto lena nabo banenkinga nje yini mfitha ulale kahle yabo fa ngivuke ngiyolala ngale nakhona futhi ngibe nenkinga nakhona ngikwazi ukulala lapha fa ngiphinde khona lapha ngigcine sengishawa kuthiwa umuntu sokawuzwa nesiyaxoshwa yabuya yabo ngize ngibatshela ukuthi ngizomtshela ubaba ukuthi hayi ngiyagula ngikwazi ukulala yabo ngifuna indawo ebandayo so ayikho lento uphindela ngaphakathi kwaphela 3 weeks leyo nto ingenza leyo nto ngize ngibona ngempela ukuthi cha ngeke angimfonela usistera ngoba ngiyabona ukuthi nginenkinga ngimfonela umuntu ozofika mase ezokwehla ezekhaya wangifakela i-airtime ka 100 rand
Yeah. Leyo airtime kwapho ukuthi kumele ngiyidayise ukuze ngikwazi ukuthola into yokubhema. Hayi-ke ngalelo langa ngalala ngikhululekile ngalelo langa ngakwazi ukuthi ngibheme-ke leyo nto le encane u-half wecap ngawuthola ngabhema-ke khona ngila kunomunye ubhuti wayehlala eceleni kwami wayithunga ama-uniform ejele lawa wathunge nje lento oyigqokile ngayithunga njengoba injalo nge-uniform ejele hlezi ngimbuka ngithe sengishintshe indlu kuleyo ndlu leyo kwafika omunye owabuza ukuthi ukhona okwazi ukuthunga le ndlini ngifuna ukuthungela imsiko ngasho kuqala ngathi naye yabo wayifaka imsiko ne-deposit yakhona 100 rand futhi ufake imsiko no-50 u-50 ukhipha amasephelile ngaya kuyena-ke lapha edrilini ngafike ngamkala ngaqeda ngabuya nayo yonke leyo nto 50 rand ngathenga into yokubhema ngabhema ngadlala la emsiko ngayiqaqa angalisokuyimiwobhuyobhu nje iy'ngubo zejele uyiqaqa ukhiphe nokotini wakhona leso uthungwe ngawo uqaqe uyidlale phansi lento uyiqale kabusha uyisike uyimake uyisike uyifake amaphakethe uyisho lento ufuna nhloboni eblue ungaqala ngakwazi ukuphila-ke nami kanjalo engakafiki uzisi ngathunga-ke ngidweba abantu ama-tattoo futhi ngiyi-artist vele mina-ke kwazi ukudweba abantu ama-tattoo sengiyathunga futhi manjena kwaqala kwakwazi ukuphefumuleka-ke ngakwazi nami ukuthi ngibe nemali ngaqala phansi ngabhema qala phansi ngabhema ngento kade siyiphumile egazini sengithola imali manje ngiyabhema usistera afike-ke angivakashele ngiphathele lowo gwayi loyo kule nyanga-ke lenye ukhasela inyanga nenyanga ungisendela imali ngisendela mhlawumbe lo-300 ngisejele sende ngama-voucher ngiyabhema mina kodwa uma ifike ezongibheka ngibona ngisulekile ngi-right athe kuyabona ngathi awusabhemi le ndawo ikuphethe kahle kuthi naye ngisabhemi kanti uyanqonqa kanti ngiyanqonqa yini indawo engikuyona nalokudla okudliwa khona yabo. Okay bafayi bafokuzwakale ngicathi idla amaningi esakeni ake ngihlabe nganansi imibuzo uyamtshela yena umuntu uthi wadayisela umuntu wakhona lapha emphakathini impahla oyintshontshe khona emphakathini uyamtshela yena umuntu uma umdayisela ukuthi into uyithathephi angimtshela ukuthi ngiyithathephi mayisidingeka futhi mase kunzima ngiyamkhomba ungathini kubantu abathenga izinto ezintshontshiwe koSinawana ubungozi bakho ngingathi kuyingozi kakhulu ukuthenga into entshontshiwe eduze kuSinawane ngoba isilandwa ilandwa kahle kanti nawe futhi umthengi uba senkingeni ubungumfundo ohlakaniphile umfana oyithobile emphakathini ungathini ngezidakamizwa nokushintsha kwakho konke lokho phambi kwamehla abantu nokuzuza izigcini zikukhiphe ngisho phakathi esikoleni ngingasho mfethu ukuthi izidakamizwa lezi azikho right ziyalahlekisana ngokukhona ngilahlekelwe impilo yami eduze komndeni wami ngalahlekelwe indodakazi yami noma wayo ngalahlekelwa imfundo yami enginayo nezitifiketi zami zemsebenzi enginazo egcekeni ekhaya eDongweni okuyimanje nje ngisestradini kodwa nginento zami ngike ngaba kwi-car accident kodwa lokho angizange nje ngize ngikunyakazele nje hey bekuyimuphi unyaka noma sungilibele unyaka kwashona ngisho udriver wethu lapho esasihamba naye kwakwenze njani sasiwu-4 emotweni kwakuDisemba kwakuphelezelwa mina njalo ngiyolanda uma wengane esakhulele ngenhlanhla sasingakafiki kuyena sashayiswa imoto endleleni kwashona udriver mina ngaphaphama esibhedlela-ke nabanye abathathu because sasiwu-4 hey ngasho ngathi inhlanhla singakayithathi ingane yabantu ngoba ukube naye ayisiphakathi angazi kwakuzokwenzalani sasiyobona ikhulele futhi sasiyobonda sibe kuyiphini ukubhema ugwayi kwakho kokuqala ikhona ukubekela ukhona namhlanje ngasho njalo impela
Ungathini ebafanele abancane abasathi mabebuka ugwayi bewubuke njengestyle? Akusona nje istyle nakancane. Ngisho umuntu omdala ukuthi abheme ugwayi phambi kwengane akuyona into enhle ngoba lento esike sizwe ngabantu abadala ukuthi ukubhema eduze kwezingane akufuneki, ukuthuma ingane ugwayi esitolo akufuneki. Lokho ngingakubeka eziqiniso. Ngikususa kumina, ngibuka ubaba amakhelwane ebhema lahle isitombi ngisilandele ngiyosicosha. Lokho nje impela akuyona into eright impela, iyona into isifake kugwayi thina abantu leyo. Ngesikhathi uqala ukubhema, uma wakho uthatha isikhathi sikangathi akunothisi ukuthi usuyabhema? Akuphelanga ngisho inyanga, akuphelanga isikhathi esingakanani uma wangitshela nje ukuthi wena usudla insangu wena. Uma kunomzali obona ingane njengoma wakho ukuthi sibheme insangu, iziphi inyathela kumele ayithathe ingazifike kulesigaba okusona wena? Kuyasiza ukukhuluma nomuntu. Uma wakho akaze ekhulume yini nawe? Uma wabo umuntu ukuthi wayesephila ngokugula yena. Ngisho ukuthi ukuxoxa nami nje kwangeyona into ekhona phakathi kwethu babili. Kodwa-ke ukuxoxa nomuntu kuyasiza into uma uzolungisa umlomo nomlomo. Especially futhi ngakuthi ungathola umuntu wesilisa ozokhuluma nowesilisa oseke waye-experience leyo nto leyo. Umtshela ukuthi nayi ingane yami la inenkinga isiqala ugwayi, ngicela ungikhulumele nayo. Ngibona ngathi leyo nto iyasiza. Ucabanga ukuthi yini engamele yenziwe ezikoleni ukuze ugwenywe indaba yokuqala kwezingane ugwayi? Ezikoleni ngathi ngamele-ke kunakisiswe laba bathe ukuba badala. Ngoba ibona abantu abafika nogwayi esikoleni ema-toilet abawudayisayo ema-toilet. Ngicabanga ukuthi mase kuqale kunakisiswe bona impela nje ngalungu. Mina bengicabanga nani, bengithi ama-toilet akuke kuyekwe ukuthi ama-toilet abekwe kude nesikole. Inezimaji phela kusuke kubalekela ukuthi mhlawumbe kungabi nephunga. Ama-toilet akeke bekwe lapha phakathi nesikole. Okungcono ukukhuluma ukuthi ama-toilet ayaflashwa. Udoti uyahamba mhlawumbe isitamukoko uthothi silena-ke ezansi la okuhlala khona ama-toilet. Kodwa ama-toilet awabe phakathi nesikole. Ngoba impela zonke iphelele ama-toilet. Umbono wami nje lowo njengoprofessor ngisazobe futhi ngikubhale nasey'nkundleni zami zokuxhumana ukuze kuzokwazi usikufinyelele nakwabanye abantu. Ngikhulile impela ayiphila ngako ukuphatha ugwayi esikoleni. Ungathini ubungozi bokuba yingane ehlala iphethe imali ungathini ngakho? Ngingathi kuyingozi kakhulu ukuthi kube khona ingane ezobe saninikeza u-50 rand nje kubo kuthiwa imali yokudla esikoleni. Into eyidayisa esikoleni ishibhe kakhulu. Ingane ayiphansi i-lunchbox esikoleni. Uma ukuthi igibela umalume ukhokhelwa ngenyanga, uma ukuthi ukhokhelwa ngosuku ayinikeze lo 10 rand wamalume phela. Kungaba nobungozi buni ukuthi ingane iphathe imali enkulu? Ubungozi kakhulu ngoba manje okokuqala thina esesibhema esikoleni siyazi ukuthi yangane inemali. So lesithi awuthi 5 rand lapho nayo izogcina interested ukuthi le mali hlezi ifuna kumina eyani. Uyijoyina nayo leyo nto kunokuthi libile ikhiphe imali. Ngcono ikhiphe ilandele nayo. Igcina yenze njalo. Begcine beyizwisa nayo lento ngoba kuba ukuyizwa nje ihungu usuphakathi. Ngoba nami ngangumuntu oyenza amatoho nje nami bebona ukuthi ngona bangibhemise le hunga ngoba imali ngiyaba nayo, ngiyatohoza ngama-weekend. Ngoba manje kukhulu njalo hlezi bengifuna imali, ngcono bangizwise ukuze kuzoba lula nje ngikhiphe imali nami ngiyothenga. Ngase ngiyikhiphela, ngase ngasacela. Ukuhlangana nomuntu owayekwazi u-right usuku lesimo kusona kuyakuthini kuwe? Mina kuya kungishayisa ngamahloni ngisho la eThekwini abaningi ngibacashele nje ngifuna uqamba manga. Ngiyangibacashela impela nje abaningi besifazane ke bekade ngifunda nabo futhi ngiyambona nangeza ngala ngishintshe indlela. Ngoba ngiyazibona ukuthi angike esimweni angazi ngikusona. Ukufa kwabantu usuku nosuku okwenzeka lapha ezidakamizweni ungaphawula uthini ngakho nokuqwashisa umuntu osekhaya? Ukufa kwabantu
kuyinkinga kakhulu ngoba manje kusondelene naku kweqalekela lento kuphinde kuzosondelana nokuyibanga futhi ngoba iyabangwa injalo lento ngokungenisa kwayo imali iyabangwa kuze kudutshulwana kuphinde futhi kuzoba ukuthi uma usuyiqalekele iy'nsuku zaningi ukade ubhema kakhulu futhi uyafa futhi uyabona kuyinkinga kakhulu umuntu osemakhaya nje ngingasho ngithi abake bazame nje bandla ukeke badile nabantu abadayisa iy'dakamizwa emphakathini bayeke ukugxeka thina esiyibhemayo bake bazame ukubheka ngakulaba abayiphathayo ngoba hlahle bona ababulali bezo bona ngoba manje nathina sifana nabantu abathunyiweyo thina sithunywe yibona ngoba manje uyahamba uyophanda ubuye unikele imali kunjalo futhi nalabo bayiphathayo basuke bephathiswe abakhulu nabo igcine i-chain lento uthola bathathu abantu before kuyofika ku-main man ofaka ukudlule kubona wena uzobona lo uphethe u-100 odayisela wena nga-10 nga-20 khona ophathe isaka onika laba o-100 lo ophathe isaka ilo hambisa imali yabo manje na wena uzonaka lo obhema yona iyodwa ukhohlwe yilabo kufana nephoyisa mazobopha mina liyadlala liyeke ukubopha laba abaphatha amasaka la izokwazi khona ukugwemeka ukuthi siyithole thina ukuthi iyolandwa le muva kuvalwe umpompwayo bathi mawuseyidakamizweni ugcina ukhohlwa wena ukuthi ubani izinto ngokwempilo yangempela ezilihlazo ngapha kuyaphela lokho kuthiwa kunabesilisa abagcina sebedayisa ngezinqa bengezona iy'tabane ungakuphawula ukuthini lokho ungakufakaza uthini lokho ungakuqinisekisa uthini lokho ukuzazi umuntu osekhaya ukuthi uma kuthiwa uqala iy'dakamizwa ibhekephi indlela yakhe kuyiqiniso lokho sihlala nabo siyabazi bakhona bayakwenza lokho simo sani somphando umuntu uthi umphando uyamdidisa akazi uzophanda enze njani aneleza kuthiwa amakwelakwela athenga izinqa zabantu besilisa ashone khona ahamba ayodayisa uthi omunye mhlampe vele kwasejele wahlukumezeka ngaleyo ndlela asale sebona ukuthi akusase kube impilo yakhe leyo ungena nje kule dakamizwa kumele ube umuntu ostrong and futhi okwaziyo ukuthi cha okwaziyo ukulwisana nento engezozwana nawe ngoba amashona ayaphela makwazi ukungena ngekhanda emgqomeni uphuma usuhlafuna ubona lapho ukuthi awusazazi ukuthi ubani ukudla kwakho kokuqala nje emgqonyeni kwakunjani kwakuthatha isikhathi esingakanani ukwamukela ukuthi no man kuyaphileka emgqonyeni hayi usuku nje alukhulu ngoba manje okokuqala uzobona umuntu ohamba naye mhlambe aphume no something ahlafuni akuzwise uthi naye ngiright sisho isikelemu okwesibili kuzongena wena uthi uyaqalaza nawo ukuthile la nawo uphisi kaphaya uvuke nawo uhlafune nawe uze uthi hayi akunankinga ukudla nje umuntu okumxakile wakuphosa emgomeni kuphela udle mawubheka lezi zidakamizwa singasiqeda kanjani siwumphakathi wase-South Africa isezindeni la kufuneka kuyobhekwa khona ekusukeni kwawo la ivela khona lezi zinto uke wakhuluma ngokuthi emva kokuba sekushona uma wakho wafuna ukubhema lapho kungakhona wezwa ntshotshana ngisho ifoni ngathisha straight indlela awufuna ukubhema ngayo ungathini kumuntu ongakangeni esidakamizweni ongafuna ukuthatha isidakamizwa njengesixazululo uma kunenkinga abhekene nayo akusona nje ngingasho njalo akusona isixazululo ukuba nenkinga ubona ukuthi izosolve ukuthi wena bhema ama-drugs akusona nje isixazululo nakancane
kunaloko ukhanda more wenkinga kuwena uma uthatha lelo drugs ufake egazini lakho ngoba kuzoba lula ukuthatha ufake kuwena kuzoba bukhuni mase fanele ulikhiphe ngikhuluma ngento yabo 15 years ago kodwa kuyinamhlanje akafuni ukuphuma kumina egazini alukho usuku engaze ngicabange ngalo mase kumele ngiyolala ukuthi engabe ngangenzani usuku nosuku mase ngiyolala iyafika leyo nto ukuthi engabe ngangenzani okuyinamhlanje ngiyafisa ukuphuma kuyona ngoba kwakhona la eThekwini ngeke ngazama ukudayisa imithi yomagundane ukudayisa o-mosquito coil oma-CD kuhamba ngiyibona imali ngilibele ngcunzula kancane ngithi naye awuthi-ke ngithi la ngibheme la ngi-ode la encancane ngithi until ngize ngithathwa amaphoyisa la egaraji into zami zasala kanjalo ngisema ngiphuma kulo 7 days loyo ngaphuma ngesenalutho-ke njengoba kuyimanje ngistrugglisha njena ngesenayo into yokudayisa kodwa ngisazophanda futhi ngiphinde ngibuyele khona ekudayiseni i-aim yami ukudayisa ukuthi ngizokwazi ukuthi nami mhlawumbe ngiyitholele imentadoni imali yokugoduka ngibe ngigoduka ngiyiphuzele ekhaya straight ngoba ekhaya ayikho le nto eduze ngasekhaya sibayivala ngasekhaya le nto kuphi ekhaya ama-drugs elofu khona elofu esiqingini awasekho la idayisa khona eduzane okay yini yakukhipha amazinyo hayi ushukela nje ngoba la ixagela lona bantu ngoqiniso ayayixagela wendoda uthe ukwazi ukucula wena bengumuntu obedansa nje ngiyiculele esikoleni ukhona noma uconga ngidonsela wona nje sesivala ukumucunyana nje ukuthi uyihlalele nje uyidlalele ngawo hayi bengingaculi umaskandi angisasho kuba skandi sekisho khona ukuthi usidonsela into eyi-1 ngathi khona engangitshele nje nami ukuthi this song is make me crazy like my nigga Jay-Z hambe uthenga ijezi mntwana isimo sesiblind it's going to be the party for umdafu angani bewudla isizolo uhamba nomandisa umuntu nje imoto zabantu sebakubiza nangeginsa hambe kumfundisa umtshela ukuthi ufuna ukholo awubona ngaphandle sekuyabanda nami ngizokhokha umandisa ubani hayi intombazane yayifikele ekhanda nje hayi ukuthi imama lakho umandisa uthakezi nje bebaningi emgaqweni ababaveki akukho lapho kungenamandisa khona hawu yonke indawo bahlezi be-top queen so manje bafunga thini enganeni yakho sesivala mfowethu elakho nje lokugoqa mfowethu bafungasho ngithi ngiyayithanda ngingekho empilweni yayo yonke leminyaka kodwa yazi ukuthi ngiyayithanda okwenzeka phakathi kwami noma wayo ayihlangene yona nakancane ukusuka kwami eduze kwayo ingoba ngiyithanda ayikho ingane engathanda ukubona ubaba wayo eyilento engiyiyona ukusuka kwami eduze kwayo ukubalekela ukuthi ikhombeke ngemini ukuthi uyamboba wakho ubaba wakho ukuthi mangekho eduzane ngeke kube lula ukuthi ikhombeke ube inhlamba kuyo yabo manje ngcono ke mangibuqamama nayo bona ngiyazi ukuthi eyenzelwa kona oqhamuka uthandweni lami eyenzelwa usisi wami ukhona kodwa okusuka kumina ngaphakathi angakabi namandla awo kodwa mhla ngaba nawo uyobona futhi uyobona ukuthi yonke leminyaka bekade ngiyiplanele into efana nalezi ungathini kuyona ngezidakamizwa ngingasho ngithi njobe intombazane nje yona ekufunayo ngiyafisa ukuthi ikuthole ingaze ithembiso umuntu ukuthi uzoyizamela leyo nto leyo ngoba iyona into eyodala ukuthi nayo ilandele impilo yedakamizwa into engangihlezi ngitshela usisi wami ukuthi umshana mayithi ufuna ifoni athi nakho ngane engaka wayithengela ifoni ngithi namthengele ngoba manje uzotshela ushuga daddy ukuthi amthengele
uzomthengela usugar daddy mthengele leyo phone leyo awona sisethi ngiqinisile ayithenge ifoni kuyamhlanje lezo ingane mina ebengihlala nazo zaqeda isikole zincane intombazana ayinangane ungajwayelekile ngasekhaya ngangconywa ngaloko umfana yaqeda isikole incane nayo le ntombazana yaqeda isikole incane isahamba umhlolo nanamhlanje ukuthi ingane yakhe intombazane emakhonto edingayo ngathi ungayenzela womzali ungathini ngokuhlola kwengane ebantwini bakithi ngasho ngithi abanye babona njengento ebhedayo mina ngikubona ku-right kuyayiqoqa ingane zamantombazane kuyayigcina ingane zamantombazane ubuzona until zifike esikhathini esi-right ukuthi ithathwe ibe unkosikazi womuntu ngendlela ephelele kona ngikubona ngenankinga ubungacabangi ukuthi mhlawumbe ngoba sekwaba khona o-drug test abadayisayo ukuthi bekudinga ukuthi nezingane zihlolwe-ke manje ukuthi ayikho into eyisidakamizwa siyiqalile ngicabanga ukuthi beyingaba novalo nazo ngendaba yokuthi ingane igcine ilingwa ezinye ey'koleni kakhulukazi ngisho leyo nto leyo ingasakazwa othisha nje esikoleni kuthiwa next week ngosuku lokuthi kuzofika odokotela soba ne-drug test la ubuke i-total yey'ngane ezoba absent ngalelo langa ubone ukuthi ilezi seyiqalile lezi zidla iy'dakamizwa ey'thile nogwayi lezi ey'ngekho ezizwile ukuthi namhlanje kuzobe kuwukuthi ungasho into yakusasa usho nje into ya next week kungasiza vele lo kakhulu sibongile bafuthi ey'koleni lento sibongile bafuthi ube ingxenye yohlelo lethu i-how I ended up in drugs ukuhlelo lungaphansi kwesitebeli Mp TV1 sibongela kakhulu mfowethu ukuthi ufike uzosharela isitory sakho khulu indoda ehlakaniphile ehloniphayo emphakathini nothisha bebelibona ikusasa kuwena noma wakho mhlawumbe wayethi uma ekubuka abone ukuthi ikusasa sizofakazeleka izizulu esithi ukuzala ukuzelula amathambo kodwa ngenxa yedakamizwa ezafika empilweni yakho ngenxa yogwayi wokuqala lo owawuqala ngoba isigaba isigaba sokugcina yonke into iqala lapha kogwayi umuntu ebhema ogwayi kukhuphuke kube insangu kube ongidi kube ungabani banyawupe kuthi sekuyistage sokugcina lesi esize sikukhiphe endlini sikukhiphe ekhaya sikukhiphe esikoleni so siyabonga ukuthi ufike uzoqwashisa abantu lolu hlelo lokuqwashisa abantu mfowethu asazi ukuthi abanye balibuka kanjani ezinye izinto azoyenza umqondo mazingakafiki kuwena kodwa mhla kwanengane egcekeni yakho noma ephuma esibelethweni sakho eseyidakamizweni lolu hlelo balubuka ngenye indlela because abazali banesikhathi esincane nezingane kodwa ingane nesikhathi esiningi nabangani izinto eziningi ziqala kubangani izinto eziningi iqala ezikoleni lapha abazali basuke bengekho khona so inhlelo enjengalezi zizoqwashisa abazali kuqala ukuthi yiziphi izinto amele ayibheke enganeni yakhe kumele ingane agadeni kumele ayilandelele kanjani iziphi futhi inhlaka kumele ayihambele ngoba into nje manje engiraise kubantu abazama ukuthi izingane manje ayitestwe manje izingane ekhaya egcekeni inyanga nenyanga uyabona manje ukuthi la ekhaya kuyazi ukuthi kune drug test ngeke izibe naso nje isibindi sokuqala ingane ugwayi ngoba iyazi ukuthi ekhaya ngizotestwa kuzovela so uhlelo lumayelana nakho nje uqwashisa abantu mfowethu ukuthi iziphi indlela kumele beyithathe ukuze bevikele izingane zabo kuleli bhubisi ngoba idakamizwa ifana nebhubisi mfowethu zithatha ingane kumzali wayo zikhipha ingane ezikole ikhipha ngisho abantu emsebenzini phakathi so manje mfowethu siyabonga manithatha abafowethu igxathu lokuthi nifike nizela nizokhuluma nabantu nina bendlondle nophaphe ekhanda kamenzi uma ngabeke usubuke wezwafika lasho ukuthi sidla amaningi esakeni ngakho uma ukuthi yaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu siyacela ucindezele subscribe button ucindezele nebell ucindezela kwakhe ibell kuzokubeka emathubeni ukuthi makukhona isiqephu esisiphosayo izokenqeza ocingweni lakho
uzothi uma ungena ngaphakathi uzobe usuyitholela isiqephu sangalolo suku. Mina igama lami nguprofessor ngingwakamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi. Ngakho ke sengincenga.